ake sihlabelele kafishane. Ake ngibone izandla zabakhona enkonzweni namhlanje. Angazi noma ubusulibhekile niwashi lakho kodwa sikuyinyanga yesi-10 kunyaka ka2025 uJehova usithwalile. Kodwa bangakanani abasho kanjalo namhlanje abathi uJehova usithwalile? Ake ngibone izandla zabantu ukube uJehova ubungenathi. Usho njalo uDavide uthi makasho njalo uIsrayeli athi ukuba uJehova bengengathi besiyofana nempanga emazinyweni abo athi sinjengenyoni ephunyukile ogibeni labaquphi uthe nogibe ake sikhonzeni bakithi uthe nogibe lwaphukile thina saphuna bangakanani abathi inkosi ukube wena ubungekho ngaba ngiphunyukanga laphana ngabe kuphelile onikhona abathandekayo. Ngifisa sihlabelele kafishane ake nithi izandla ngifisa sikhonze kafishane nithi izandla bakithi ningixolele mina Nkosi yami ngumuntu oyincengana othi emhlabeni wonke nase mazulwini kubusa intando yakho kubusa intando yakho wena ulithemba lendalo yonke. Sanibonani Anglican bakithi. Ngicela ungiqhubele nalo bese nganakile uthi nje kancane nje futhi sike sidumise emhlabeni wonke nase mazulwini kubusa intando yakho themba lendalo ngifisa amaphekha sisho into encane ethi kubusa intando yakho themba lendalo yonke emagumbini amanomhlaba kubusa intando yakho kubusa intando yakho ngicela lo hleli phansi uthi awukusukume kancane sikahlabelele kafishane hili asamba ngicela ngisiza kwi-keep on themba lenta ulithemba lenta kubusa intando yakho kubusa intando yakho themba lenta emhlabeni wonke kubusa intando yakho ulithemba lenta sithemba wena uyisiphaphelo wena uyisiphaphelo siyanquma namhlanje sizobalekela ku wena ulithemba lendalo ulithemba lendalo akasisho kade sithemba wena
sizogijimela kuwe Sizobalekela balekela ku ngicela ningiphi keyboard wabakithi awungiphi keyboard wabakithi sizogijimela ku sizobalekela sesihamba manje sithi uya athwala umthwalo mina ke mjisa ngisuka eFake Machine ngifisa ukuyifaka inkonzo yase5 kancane u2 minutes sithi uya athwala Umthwalo
Skhosana. Welcome Musa Skhosana. Awushaya. Shaya. Tutu. Tila Masai. Wafela manzite. Wafela manzite. Yini dus Skhosana. Manin. Yes. Wasan. Sawina ka sam. 1, 2, 3. What's that? Akalo umusa. Yeka kubona le nto konuyas. Awu 1 minute ciao. Akalo umusa woza manje. All right. Lento yenzayo. Prophetic sound with Musa Skhosana.